uqinisa kwakhe isandla kungisizile kakhulu ukuthi ngingabi umama otefayo or angazi ngachaza ngithini. Kungenza ukuthi ngazi ukuthi uNkulunkulu uqala then umndeni wami uyalandela. uNkulunkulu uqala amabhizinisi ami or umsebenzi wami uyalandela. uNkulunkulu uqala abantwana bami or umyeni wami uyalandela. Yonke into ungifundisa ukuthi kuqala uNkulunkulu. So nje bazalwane ngiyambonga kakhulu ngempela uNkulunkulu. Kuningi mina ngingakhuluma kungaba isemoni nje mangikhuluma mangibonga uNkulunkulu ngompostoli bazalwane ukuthi abeseduze kwempilo yami. Kuningi kakhulu bazalwane ngingeke ngakusho konke. Asisukumeni bazalwane simshayile izandla. Hallelujah. Ngibingelele abefundisi bonke, omama befundisi, obaba, omama, ogogozi, abantwana abancane. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni kaJesu. Hallelujah. Ngibingelele ama-daughters of Zion. Hallelujah. Awasukume wonke ama-daughters of Zion bazalwane. Hallelujah. Siyabonga singahlala phansi. Sisazo declare egcineni before sithandaze sizosho i-declaration. Hallelujah. Ngiyacela sivule ngokuka Luke chapter 1 verse 28. Sizothandaza abazalwane. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni. Hallelujah. Ngiyabonga sisi. Ngisazothandaza mantombazane or bantu besifazane leli verse nje engicela ukuthi ngilithi share nani namanye ambalwa before siye emthandazweni ukuthi ngifisa sazi sisazothandaza sisayiprepare siyipreparela ukuthandaza ukuthi who we are or who are we bantu besifazane ukuthi singobani thina. Ngifuna uma sesithandaza sazi ukuthi uma sifighter lo moya esizofighter ufightwa wobani. Ngifuna kunyuka ukuzethemba before sithandaze. Sithandaze sine understanding ukuthi yini le uSathane asiphuca yona. Hallelujah. Sazi ivalue yethu kuNkulunkulu. Hallelujah. Mase sithandaza ke sesine clue ukuthi who are we embusweni kaNkulunkulu. Singamyekeleli kalula mantombazane uSathane edlala ngathi while thina we are highly favored. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni. Hallelujah. Nina ngintshela ngoba nina niphiwe umusa. Nina nilaba abantu besifazane abahamba bephiwe umusa. Hallelujah. uSathane ulwa nabantu who are highly favored. Nina niphiwe umusa nina. Hallelujah. Inkosi inawe. Niyazazi ngobani? Nina nilaba enihamba inkosi inani. Hallelujah. Noma ikuphi lapha enikhona ngifisa nazi ukuthi inkosi nani. Akuthi makufika izinto kufika nanoma yini nazi ukuthi kodwa inkosi inathi. Yini na ke labo enizothandaza namhlanje. Nina enihamba nenkosi nani. Amanye amantombazane laphandla yahamba inkosi ayinawo kodwa nini inkosi nani. Inina ke labo ma daughters of Zion, daughters of the most high God. Inkosi nani. Usemsebenzini yazi ukuthi lapho khona inkosi nawe. Hallelujah. Usesikoleni inkosi nawe, ekhaya inkosi nawe, ucindelezekile inkosi inawe. Uphiwe umusa. Hallelujah. Ubusisiwe esifazaneni. Hallelujah. Blessed are you among women.
bakhona besifazane kodwa wena you are the blessed one. Wena ke uyile ntombazane ebusisiweyo. Uwe lo. Hamba noma ngabe kuthiwa uzwa ufikelwa ukwehluleka but yena wena yazi ukuthi ubusisiwe. Kuwo wonke amantombazane or kuba bonke abantu besifazane abakhona but you are blessed. Hallelujah. Amongst all other women. Hallelujah. Yinina labo bazalwane. Hallelujah. Ngifisa nje ukuthi nginichaze nginendlala ukuthi who are you in the kingdom of God. Ukuze ubaba uthi ena usuke esprovoker ukuze masithandaza sazi ukuthi muphi umthandazo esuthandazayo siyalwa. So nani ngifuna nibuke le value engaka bese nizobuka usathane odlala ngani. No Sathane some of us abanye bamcethezelelayo ukuthi buku ukuthi ukuphi kodwa uzodlala uSathane. Hallelujah. You are highly favored. Blessed are you among women, and the Lord is with you. Ngiyacela bazalwane sibuke incwadi uRuth chapter 2. Sizothi ukufunda amavesi athi ukuhlukana ukuhluka cela kodwa ungifundele uverse 2 3 2 verse 2. uRuthi wakwaMowabi wathi kuNaomi, mangihambe ngiye ensimini ngikhothoze ezikhwetshini emva kwalowo engiyakufumana umusa emehlweni akhe. Wathi kuye, hamba ndodakazi yami. Wahamba waya wakhothoza ensimini emva kwabavuni. Kwasekwenzeka ukuba afike esiqeshini sensimu sikaBowazi womndeni kaElimeleki. Qhubeka sisi. Bheka uBowazi wafika evela eBethlehema. Wathi kwabavunayo, uJehova makabe nani. Bathi kuye, uJehova makakubusise. Wayisethi uBowazi encekwini yakhe eyayibekwe phezu kwabavuni, ngekabani lentombazana na? Inceku eyayibekwe phezu kwabavuni yaphendula yathi, kuyintombazana yakwaMowabi ebuye noNaomi ezweni lakwaMowabi. Ithe ake ngikhothoze ngibuthe ezithungwini emva kwabavuni. Selokhu ifikile iqhubekile kusukela ekseni kuze kube manje, ihlale kancane endlini kuphela. uBowazi wayesethi kuRuthi, angithi uyezwa ndodakazi yami, ungayi ukukhothoza kwenye insimu futhi ungasuki lapha, kepha namathela kuwo amantombazane ami lapha. Amehlo akho mawabe sensimini ayivunayo, uwalandele. Angithi ngiyalile abafana ukuba bangakuthinti na? Nxa womile yana ezitsheni, uphuze lokho abakukhileyo abafana. Wayisewa ngobuso bakhe, wakhothamela emhlabathini wathi kuye, ngifumaneleni umusa emehlweni akho ukuba unginake lokho ngingowezizwe na? uBowazi waphendula wathi kuye, kubikiwe kimi konke omenzele khona unyokozala selokhu afa umnyeni wakho, nokuthi ushiyile uyuhle nonyoko nezwe lokuzalwa kwakho, weza kubantu ongabazanga ngaphambili. uJehova makakuvuse ngomsebenzi wakho, uphiwe umvuzo opheleleyo. nguJehova uNkulunkulu kaIsrayeli oze ukuba uphephele phansi kwamaphiko akhe. Amen. Hallelujah. Mantombazane nina you are Ruth of the time. Hallelujah. Ningabo Ruth besikhathi. Abantu
lithi lenkosi lapha uRuth wacela ukuthi ahambe yokhothoza. Nina, you are the Ruth of the time. Abantu nina amantombazane, nina nilaba abantu abasebenza steadily bengajahile. Angithi basuke sebesebenze eqala, then nina bese nilandele emva kwabo. Nina nilaba abantu abathuma beyenza into bayenzisise. Nisebenze ningafune ukungconywa. Nina angithi nilaba abantu elithizwe lenkosi nina nikhathalelo kwenkosi. Nina phela nilaba elithizwe lenkosi ninokwenu nithosa ukuthi ningayithokozisa kanjani inkosi. Nilabo ke nina abayihlupha ngokuthi inkosi bengayithokozisa kanjani. Nina amantombazane aninako kunye nina. Lithi lenkosi lapha abaganile bona bana ukuthi bengabathokozisa kanjani abayeni babo or amadoda awo. Lalelani nina noba. Nina nilaba ke abathi singamthokozisa kanjani uNkulunkulu. Not ukuthi singawuthokozisa kanjani umndeni wami. Ngingamthokozisa kanjani izwi lenkosi libeke kwacaca ukuthi nina nithi ningayithokozisa kanjani inkosi. Kushuthi nina into enayizela kulomhlaba. Hallelujah. Uma usayintombazane nje, uma usavuka kadulela uvuka ekseni. Uthi inkosi ngiyabonga ukuthi namhlanje ngiqala olunye usuku lokuthokozisa wena. Your assignment mantombazane ngokaNkulunkulu, hayi ngokwethu noma ngokwabantu. Into enayizele emhlabeni ukuzothokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Fanele uma nilala nivuka nithandaze nithi inkosi siyabonga ukuthi usinike olunye usuku lokuthi sikuthokozise. Yini le uNkulunkulu ofuna ukuthi ngiyenze ezokuthokozisa? Ninokwenu akukhona ukunaka into eziningi. Nina ngokomthetho fanele uma sikhonze ebandleni sinamantombazane singahlupheki. Amantombazane ngokomthetho fanele kube yiwo wokuqala afike endlini yenkosi azonaka kwenkosi. Uma kuthiwa kuyathandazwa yiwo wokuqala. Uma kuthiwa kwenziwani kuyahlanganwa yiwo wokuqala. Uma kuthiwa kuyanikelwa yiwo wokuqala. Ngoba kweni kakhulu ukuthokozisa uNkulunkulu. Iyona njongo enayizele emhlabeni mantombazane ukuzothokozisa uNkulunkulu. Ukuthi singayithokozisa kanjani inkosi? Ayikho enye into. Yilabo bantu ke sizothandaza nabo namhlanje. Usathana afuna ukuphazamisa icebo likaNkulunkulu noma injongo kaNkulunkulu ngabo ekuthenini bathokozisa inkosi. Usathana ufuna ukuthi nikhonze uNkulunkulu ni broken ngenxa yezinto ezenziwa uSathane. Ningabe nisakwazi ukuthokozisa uNkulunkulu. Uma nilimele nikhonza inkosi nilimele ningayithokozisa kanjani inkosi kwanani nidinga ukuhilishwa? Sizolwa nalokho nje bazalwane namhlanje. Ukuthi uSathane uhlale phansi wenza study ngomuntu. Wenza study ngegender thizeni. Ukuthi iplan kaNkulunkulu yile nale nale. So mina angihlale lana ke okuzokwenza ukuthi iplan kaNkulunkulu ingenzeki ngaye. So ke nina ke nilaba abahambe bekhothoza noma besebenza benzisisa. Nina fanele nazi ukuthi okwena endlini kaNkulunkulu kwenzisisa. Yonke into eniyenzayo niyayenzisisa. You work steadily. As uRuth yena wayekhothoza, wayenzisisa ecina konke lapha abavuna basebehambe khona. Asala aphike naye, aphikithe, athatha afake. Niye yonke into mantomba nina nilaba abantu abaqaphelisisayo. Hallelujah. Ukuthi njoba kunje kushoda u1 no2
okay makunje intombazane nje yona nina you are Ruth of the time. Hallelujah mantombazane. Nina nisebenzisisa kancane kahle nonganakile uzaninake. Isebenza intombazane endlini kaNkuluNkulu ikhonza inkosi kuze kubone ngisho abantu abebenganakile ukuthi hayibo usibanibani ngiyambona. And bazalwane mantombazane there is a reward for that. Uyenza inkonzo yakho ungabi nandaba ukuthi abanye bathini ngayo. Ingabe bathi uzenza ngcono ufuna ukuthandwa or whatsoever kabantu abangayisho wena unaki yonke leyo nto wena wenza lento inkosi ekubizele yona ntombazane. Uma kuukuthi inkosi ibeka enhlizweni yakho ukuthi wena fanele every time uvuke uzoklina endlini awusho ukuthi ay ngikhathele manje sengikline kakhulu abanye abantu abaklini imina ngedwa inkonzo yakho yenzisisa yona khothoza lapho ke wena. Khona bazoze bavula amehlo unomvuzo. Hallelujah. You will be rewarded for that. Yenzisisa ntombazane kuze kuzwele. Unganaka amanye amantombazane. Unganaka amanye amantombazane ukuthi ayenza yini noma wenzi. Wena okwakho yenza leyo nto. Yini wena wayizela la? So ke uma ngikhuluma nani ke namhlanje ngikhuluma ke nalabo bantu isitha esifuna ukubaphazamisa ekwenzisiseni kwabo izinto kumoya wokuexcela. That is for you mantombazane. An excelling spirit iyona kufanele inibuse. Hallelujah. Izwi lenkosi lalithi uRuth wakhothoza kwaze kwafika la isikhathi khona ebonwa uBoaz. Intombazane lokhu ikhothozile nje. Mhlambe baye bekhuluma abanye bethi hawu le ntombazane yenzani vele mhlambe bemhleka bazalwane. Ukuthi ngoba phela sekusetshenzwe la kuvuniwe wenzani eyichithela isikhathi. Mhlambe wena ungabona sengathi okwakho kuyidelay. Qhubeka lapho as long kusho uNkulunkulu yenza lokho hlala kulokho ungaphazanyiswa abanye ngisho ngabe kuthiwa kwabo uyababona ukuthi okwabo kuyashesha bona bafika kusekhona izikhwebu bafika bavune bafake obasket babo wena ufika ngasasekho usucinga cinga uzoza ukuthole wabona ukubekezela kwale ntombazane uBoaz eyayilokhu ikhothozile nje ihamba emva kwabavuni ilandela ngemuva la sebevune khona. And ukubekezela kwakhe uRuth kwamenza ukuthi uBoaz azabona umfazi kuye. Hallelujah. Yenzisisa ntombazana inkosi into ekubeke kuwe ungayeke ngisho bekuthiwa kufike izimo ezikwenza ukuthi uhlale phansi. Ubani othe hlala phansi? Khala makufanele ukhale uwenze nanoma yini uvuka uyithathe. Hallelujah. Izwi lenkosi bazalwane lithi esaqhubeka ekhothoza uBoaz ebuza ukuthi ubani lentombazane base beyamchaza engikuthandayo bamchaza ngomsebenzi awenzayo bathi ilokhu ifikile ilokhu ikhothozile akazihlale nakanye phansi ihlale kancane nje yaqhubeka yakhothoza. After that uBoaz wayesesemreward bazalwane wamnika izinto waze nina yazi ningabo bani nina kunabantu abayaliwe ngani kuphela uma nizoba faithful emsebenzini wenu. There are people abayaliwe abadonse ngendlebe ukuthi benganithinti uyichithela isikhathi nje ntombazane uma uphumela ngaphandle uyoyi expose kubantu bangaphandle
You are safe here. La uhleli nabafana abadonswe ngendlebe. Abala badonswe ngendlebe. Ay ngabe inkinga makuthiwa khona umfana okwazi ukuthi ngiyakuthanda intombazane eyaliwe. Ay. Shutha akusiyo wala. Uyazi mantombazane you are safe here. Hlalani lana. Bayaliwe ukuthi bengalokothi banithinte. Kunalokho they will serve you. Lento enifuna iyona bazonilethela yona ngoba badonsiwe ngoba nina you are the princess. Iyanithanda inkosi mantombazane. Wabayala ukuthi bengamthinti nani inkosi bayalila abafana ukuthi benganithinti ngoba you are the princess. Inkosi izokwenza into ezinkulu ngayo ayikwazi uprincess ingane esebukhosini ayikwazi ungcoliswa abantu bakazana nje. So abasebukhosini kabalapha ngeke banenze lutho. Hlalani la. Ningaphumi niyo expose ngaphandle mantombazane. Niyoze nithola izinto ebengeke nizithole manje ngaphakathi. Ningaphume ekukhonzeni uNkulunkulu mantombazane niye ngaphandle ezweni. Abasezweni bafuna ukuza la kubuhlungu. Manje ngahlala phansi nabo benichazele bayakhala mihla namalanga bafuna ukuza la. Akwenzeki. Nina ke nithola umusa wokuhlala uNkulunkulu niyaliwe ukuthi ukuhlala kaNkulunkulu kunokuphila okuphakade. Nabafana benu aba around you are your brothers, you are protected amongst them. Nifunani ngaphandle. Ubone nje intombazane ishada nomuntu ongakholwa. Uyibuza ukuthi kwenzakaleni. Itheni inkosi kuyo imlalele kanjani uNkulunkulu. Iyoyibangela utakatiya into ongayazi ukuthi ungayichaza uthini. Abenu bayila bayaliwe ngisho bekuthiwa sekufika isikhathi sokushada bayaliwe ukuthi unkosikazi uphathwa kanjani. Abangaphandle bazofika nesithembu. Nina nizoshare umkhwenyana nini. Phuma nje ngaphandle. Niye kubantu abangayaliwe abangenandaba ukuthi umuntu uphathwa kanjani. Nishiya abantu abayaliwe. You are more than protected. Yes bazalwane ezingishilo ke wasebenza uRuth bazalwane uBowazi waze wamnika abantu ukuthi abambheke. Izwi lenkosi lithi waze wathi okunyabothi abavuna uma bekuvuna bakushiye. And he gave them orders kubafana ukuthi ningamthethisi. Embarrass. Nina, there are people who are giving orders for your life. Hallelujah. So bazalwane ke kwafika isikhathi la ezisazi khona ukuthi uRuth wagcina enkosikazi kaBowazi, but akuqalanga lapho bazalwane, kwaqala kwi-faithfulness kaRuth. Kwaqala kwi-perseverance kaRuth. So ngicela amantombazane sihambe sazithini ukuthi siyawobani yini into uNkulunkulu asilethele yona. Senze umsebenzi lo uNkulunkulu asibizele wona. Hallelujah. May the Lord repay you for everything that you are doing for the church. May the Lord repay you. Hallelujah. May you be richly rewarded by the Lord. Niphiwe umvuzo opheleleyo. Hallelujah. Under his wings you have come to take refuge. Hallelujah. Under his wings. And now, my daughter, don't be afraid. I will do for you all you ask. Everything that you ask.
There is a time la inkosi bazalwane mantombazane if nizoyikhonza faithfully ezosho njalo ukuthi ningesabi ngizokwenza nanoma yini enicelayo. Hallelujah. Yinina ke labo la inkosi ezonenzela nanoma yini enifunayo. Uma nimkhonza uNkulunkulu faithfully nihlala uNkulunkulu, God will do everything you ask. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi izonenzela nanoma yini enicelayo kuphela be faithful. Thembekani uNkulunkulu. Akusibona noma ubani nje abazokwenzela yonke into abayicelayo, yilabo abazohlala uNkulunkulu. Hallelujah. Cela sivule u1 Corinthians 7 verse 34. Oh no, ngicela sivule isihlabelelo u4 verse 12 wakhona. Only that verse bazalwane. Isihlabelelo sezihlabelelo uthandeka chapter 4 verse 12 wakhona. Uyinsimu ehluthuleleyo dadewethu makoti wami, umthombo ohluthulelweyo nesiphethu esibekwe uphawu. Amen. Niyazizwa ukuthi ngobani mantombazane? Niyazizwa ukuthi ngobani? Mantombazane! Hallelujah! Ningobani nina? Khulumani mantombazane, who are you? Niyinsimu ehluthuleleyo. Yini ukuhluthulelwa? Anzwang? Exactly. You are a garden that is locked up. That there is no one will enter. Usungayifakela nje abantu ngoba uyithandela, but wena you are locked up. Niyinsimu ehluthulelwe. Hallelujah. Sebengayingenela nje abathanda ukuyingenela abangani ababa abadukisayo, abafana, yini nani, but wena you are locked up. A garden locked up. Insimu ehluthulelwe. Niyinsimu ehluthulelwe. Ngisho kini niyinsimu ehluthulelwe. Niyinsimu ehluthulelwe. Hallelujah mantombazane. Umthombo ohluthulelweyo. A spring that is locked or enclosed. I-NLT laphana ithi wena you are my private garden. Inina ke labo kuNkulunkulu. Akhona amanye amagarden abantu bayangena bakhe abathanda ukukha. Bangene bakhe balahle phansi, bakhe badle balahle phansi. Okubabayo bakulahle phansi. Abakuthandayo bakudle. Nina ke anizona ke lezo insimu. Nina nilezi, you are the private one. Amantombazana asindisiwe. Ngifuna nibone uSathane ulwa nobani. Akalu nje nanombani uSathane. Angeke ahambe yolwa nje nanoma yipi insimu. Azi ukuthi noma ngishabe kuthiwa kade lele uma ivuka ekseni uyahamba uyokho uyayithola ama fruit. Uma ivuka ebusuku ephaphama ecabanga ifruit ushona kuleyo nsimu akhe. Kuwena uyazi ukuthi akazi ukungena noma kanjani ngoba wena you are sealed. Ulwa nensimu ehluthulelwe uSathane. Uzuthi my private garden. Akhona amanye ama gardens but wena you are the private one. Ulwa nalowo muntu uSathane. Iyona into soyithandazela. Sizokhuza umhlola ukuthi angangena kanjani kwinsimu kaJehova ehluthulelweyo. Hallelujah. Isiphethu esibekwe Jesus esibekwe uphawu. Yini lawo mantombazane? Nina nisiphethu esibekwe uphawu. Zikhona iziphethu mawehla ushona le iziphethu zikhona. Kodwa kunalesi esibekwe uphawu. Esingama daughters of Zion.
ukuthi usathana angashona kanjani ke kuleso siphethu ngoba lesi sisildi sivalwe ngophawu akhona nombani ongasondela eduze kwaso a sealed fountain yinina labo ningavumi mantombazane ningavumi ningalokothi nivume ningayivumela ngoba niyithandela inina niyobanika okhiye usathana uyonikwa nina ukhiye nimnike nimuphe phi kodwa nina you are sealed umuntu osealed ukhiye uhlala ngakuye uyena owazi ukhi kahle vele nina uNkulunkulu uvalele wanishiya niwazi nokuthi ukhiye ukuphi nina angiboni ukuthi kunentombazane ezovulela umuntu ngoba ukhiye izobe uthathaphi akazasho uNkulunkulu ukuthi ena nina nivalile kodwa kuyabonakala ukuthi uyena uNkulunkulu onivalile niyithathaphi pho niwuthathaphi ukhiye wokuvula you are a hidden fountain isiphethe sifihliwe sicashile ezinye uthi ufika nje zisobala ziyaphethuza bese kuba khona lesesiyinike esifihliwe sicashile sika Jehova yinina labo akekho nje noyedwa ongafika nina yabona noma yethu ukuphila kwenu kufihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu yinike labo nina okwenu ukuphila kufihlwe kanye noKristu kuNkulunkulu akekho noyedwa ongakuthola yinina ke seningayimemezela nje la nifihlwe khona nimemeze usathana zanibone kodwa nina okwenu kufihlwe kanye noKristu kuNkulunkulu so sizothandaza ke mantombazane bengifisa nazi nje ukuthi ningabobani ukuthi nomthombo ohluthulelweyo insimi ehluthulelwe isiphethu esibekwe uphawu nina you are highly favored niphiwa umusa nina nilabo inkosi enani nilabo ababusisiwe esifazaneni haleluya abakhothozi abahamba emva kwabavuni kuthi abanye sebenzile bese niyenzisisa nina nenze slowly nenzisise kahle into yenu iziheha abantu abaningi ngoba abantu bakaNkulunkulu noma abazalwane into yabo bonke abantu bayayibuka nina ngabona sengathi kodwa abantu abangaphandle bayafisa ukuza la ngenxa yobuhle bento yenu nilabo ke nina nizimbali zethu nina mantombazane I think that is why usathane enganifuni kanje uyazi usathane ukuthi uma ethinta nini uthinta obani nina nihlobisa umhlaba nina inina ngithi inkosi eyehlangana ukuzezweni naba yitransport ya Jesu ukufika emhlabeni nina you are so unique you are so dangerous nina usathane kahle usathane uyanisaba ukuba niyazi ningabantu abakhulu nina kwafuneka intombazane ukuze inkosi yehle ize emhlabeni yinina labo abathwali benkosi uJesu haleluya hambani nizazi ukuthi ningobani ningavumeli mantombazane nanoma yini ezakini you must fight for your life nina nikhethwe izulu nithandwe izulu nina haleluya hambani nizazi ukuthi who are you in the kingdom of the Lord hallelujah ningafiki and nisabasha nibancane inini okufanele nibe isibonelo ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani ngokushisekela ningafani nomama ubona intombazane nogogo intombazane isihleli uyayibona ukuthi she's bored uma yelana nje she's lost ungazi ukuthi intombazane uma ingathokozi lana ikuphi la ithokoza khona thokozani in his presence thokozani enkosini njalo ngiyaphinda ngithi kini thokozani yilaba zalwane mantombazane okuthokoza kwenu kula kuJesu haleluya sizothandaza mantombazane
Oh Jesus, abantu abavikelwe nongamandla. Thina we are the city that is protected by God. Thina sivikelwe ngonamandla, akekho noyedwa onamandla okusithinta. Incwadi uGenesis 3 uverse 7 ngizofunda uthi ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe kusho uNkulunkulu. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo. Ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo 8. Ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe. Hallelujah. Bazalwane uMoses wayengazelele uMoses lithi lenkosi lo wayeyilusela izimvu nje. Ezelusela izimvu bazalwane. Wafika uNkulunkulu kuye. Uma yebona isihlahla sivutha singashi wathi ake ngiphambuke nje. Ngeke ngibone ukuthi lesi sihlahla sishingani. Kanti ubizwe uNkulunkulu. That is why it's very important ukuyithatha icall kaNkulunkulu. Uma nje ekubiza uNkulunkulu ake uphambuke nje kancane entombazane. Ikhona inkosi into esuka ifuna ukisho kuwe. Siba amantombazane abazohamba bemlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu mayithi woza ngapha uphambuke. Wenza lokho kwenza uyasebenza noma yini kodwa uma ubona umangaliso kaNkulunkulu ake uphambuke uye eNkulunkulu. Noma sekwabanjalo nje ilusela nje izimvu zakhe bazalwane. Wabona isihlahla esishayo kodwa lesi sihlahla esivuthayo kodwa sishi. Wayesethi ake ngiphambuke. Liyadingeka ibandla kaNkulunkulu elinjalo elizothi ake ngiphambuke ke ngiyozwa noma ngiyobona eduzane ukuthi kwenzakalani la. Ufike ngempela bese uNkulunkulu eyakhuluma. Ntombazane umuntu onjalo ofanele ethi mayehamba abuya phambuke. Uma yefika ikhona inkosi into ezoyisho kuye. Base bemcunulule bazalana uNkulunkulu kwase kufike naye la ayesecunuke khona. uFaro ubaba kade ekhuluma ngaye uFaro nabantwana bakaIsrayeli. Ehlupha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. uNkulunkulu wakubona ukuhlupheka kwabo wakuzwa ukukhala kwabo. Wayeseya kuMoses. It's time bazalwane kufika isikhathi la uNkulunkulu akubonile ukuhlupheka kwenu mantombazane wezwa nokukhala kwenu. Wayeseyehla ukuba azonophula. Inkosi ithumela abaprofeti bayo ithumela umprofeti wayo ingathumela noma ubani empilweni yakho uzokophula. Ukuvumele lokho. It's God's time. Senikhale kakhulu kungengebeke nina la mhlambe but emhlabeni wonke abazalwane amantombazana asindisiwe uNkulunkulu ukubonile ukuhlupheka kwawo. Ukuzwile ukukhala kwawo. Bedlala abathakathi abaprofeti bamanga whosoever ke nje singamcabanga abadlala ngabantu besifazane. Sekufike la inkosi engasakwazi ukubekezela. There is why inkosi came to us. Waya kumprofeti wakhe wathi abazalwane umoya wewitchcraft ungenisa kubazalwane. Yingoba uNkulunkulu ukubonile ukuhlupheka kwabo wakuzwa ukukhala kwabo. And inkosi came to us bazalwane as silida le prayer silida daughter of Zion asicabangelanga nje salala savuka. We have lots of things nomyeni wami esizenzayo. But uNkulunkulu wasibizela kulesi sikhathi kulento esikuyo njengamanje. And uNkulunkulu uthi wena unenye iplan afika kunikeze yakhe iplan ehlukile kunaleno nayo. The way inkosi bazalwane eyenze ngayo ibhidliza ama plans ethu nobaba this year. Yawabhidliza yawaqeda yathi stick to this. Siyake sithandaze sikhale kuNkulunkulu nilele bazalwane singelele. Sithandaze sikhale kuNkulunkulu sizwe pain yabantu bakaNkulunkulu yamantombazane kaNkulunkulu.
children of the Most High abahluphekile abakhala imini nobusuku. Abazali babo bayakhala imini nobusuku ngenxa yokuhlukunyezwa kwamantombazane ethu. Yayise ibhidliza iplan njengoba inkosi yayibhidliza iplan kaMoses ezalusela izimvu nje. Wathi hamba uyokhipha abantwana bami eGibhithe. Nathi inkosi yathi hambani kumantombazane asebuhlungwini. Of which is not an easy task bazalwane. Ulwa nemimoya, ufighter yonke into esuka iphumele nina. Nibambane naye emkhathini ukuze ingafiki kini. Ithi noma ifika kini ifike kini nje sekuyinto njengeke inenze lutho. Kodwa isiqale kuthina. Fanele siyithathe serious mantombazane ngoba kwenzeka kunoma ubani. Ngifisa sibabeke engqondweni osisi bethu abakuleyo nkinga njengamanje. Abanye bahlukunyeziwe ngerape, bareshiwe, basebevalwa imilomo bathuliswa. Abanye ngisho abazali babo babacindezele bethi ungasho. And the way uNkulunkulu enza ngayo kufika abantu to us basitshele ukuthi bareshiwe, ama families ayathula. Omama babo bayathula bathi labantu bayingozi. Abanye basatshiswa yibo laba abantu ababarepile ngizokubulala ke ungibophise. There are lots of things ezenzakalayo bazalwane. Abanye bayathakathwa. Abalale ebusuku bazalwane amantombazane ethu ayathakathwa. Ku-initiate ngabo emandleni obumnyama ukuze abantu bathwale ngabo bathola imali. Khona la ebandleni emzimbeni kaNkulunkulu ayi ngaphandle ngikhuluma bazalwane ngabantu bangaphandle. Ngikhuluma ngabantu basemzimbeni kaNkulunkulu okuyibona sizobathandazela. Nawe ngenzeka ukuthi ukhona omaziyo obhekene naleyo nkinga. Ingakho mase sithandaza ngifuna sithandaze with that understanding ukuthi thina singajabula sihleke kodwa osisi bethu balimele. They are a wounded soldiers. Abanye baze bashiya phansi ama ministries abo ngenxa ye pain. Abanye bamkhonza uNkulunkulu sebemdoubt ukuthi uNkulunkulu uyasizana yini ngoba mina kangisizanga. Usathane ufuna ukuzothulisana namantombazane ngoba uyanazi ukuthi ningobani. Senginitshelile ukuthi who are you. So uma ke enza zonke lezi zinto usuke efuna ukuzonithulisa. Abanye bayeka inkonzo zabo ngenxa yokuphela amandla. Abanye bahlale nazi izinto bengayikhulumi. Abanye baze bacommit ama suicide. Uzwe kuthiwa intombazane ethile ibulele. Ngenxa yokuthi baphile nesilonda engekho ozobabhandisha ababhixe ibhalsam la kwaGiliyadi ngoba abaphumelanga obala. Sabangcwaba abanye baba netrauma bagula slowly baze sabangcwaba kanti kuqale ekuhlukunyezweni behlukunyiswa abantu besilisa. Abanye abefundisi babo benzela ukugcwalisa amabandla abo balale namantombazane angawazi abafana angawazi amadoda. Ama virgin ethu zifike ingane zethu nifike la nizokhonza uNkulunkulu kufike umfundisi abone ukuthi nina nifanele ukuthi nilale naye ukuze ibandla likhule. Ziyenzeka bazalwane zenzekile kakhulu amantombazana akhonza uNkulunkulu alimele. Kungangaba uwe but alimele amantombazana emzimbeni kaNkulunkulu. Sabefundisi nobaba abantu they come to us basitshela izinto ezihlukahlukene ezibuhlungu bazalwane. Uhambe nomuntu uyitshela ukuthi umuntu umbona umuntu uyahleka kanti bazalwane umuntu ufile ngaphakathi. Sibanika uthando labo bantu, sibanika uthando.
Uma ubona ukuthi uyakwazi ukubona umuntu oright, uyakwazi futhi ukubona umuntu ongekho right mantombazane. Ningalokho nihlala nodwa ngandawonye ninenazanayo. Uyakwazi ukubona intombazane elimele, umuntu uyamsensa futhi uyambona umuntu ongathi unenkingana. Hambani nibanike uthando. Bazontshela abanye ukuthi hey sisi ngiyabonga bengilimele. Bayadinga uthando lwethu thina sisenamandla. Hallelujah. Sizolwa nje nalowo moya bazalwane, umoya we-witchcraft, umoya we-rape, woku-initiate kwabantwana bethu. Hallelujah. Asivumi bazalwane ukuthi sihambe nabantwana bethu abakhonza kahle uNkulunkulu bazosukelwa nje abantu nje. And uNkulunkulu ungisizile ngifunda into eziningi. And kufika isikhathi la sokuthi ngisho uSathane ngafika mephambi kwami angimsabi bazalwane uSathane. Ngisho ngalethani. uNkulunkulu ungisizile with these things ezenzakalala kubantu besifazane ukubona ubungozi besitha uma siza kumuntu. Ukuthi usuwengeze kungezokubulala nokubhubhisa, usukeze but usukeze egcineni ukuthi I destroy your life. Isela lizi kungokweba ukubulala ukubhubhisa. Egcineni is to destroy your life. So mawubona isela lisondele eduze kwakho baleka. Ngoba egcineni is to destroy your life, ukubhubhisa impilo yakho. You must run. uSathane ufike efaka icover enhle kube sengathi muhle. Abanye they will tell you ukuthi wafika umfana emuhle kimi engitshengisa uthando lonke, kanti egcineni kunento ayifunayo eyangishiya ingilimazile. Abanye bashiwa abafana belimele lana, babazalisa ingane baphika ingane bahamba. Intombazane isele nengane yomfana, umfana akaziwi ukuthi ukephi, but wafika ekwi-cover right. Fanele sisukume mantombazane and pray and fight the spirit so destroy abantu besifazane. Abanye bayashawa, bayalinyazwa, bashawe ngoba abanamandla, aninamandla mantombazane okuyilwela. Banihlukumeze ngenkani, banishaye. Omunye ashelo umfana amshaye mayengamvumi. Siyazazi izinto enjalo bazalwane, ziyenzeka lezo zinto. Umfana akushayele nje ukuthi awufuni ukumvuma, awufuni ukuthandana naye. You don't deserve that. Umuntu alale nawe ngenkani. Daughters of Zion, they don't deserve that. Akusikho kwethu lokho. We will fight the spirit. Niyabaza abantu abanihlukumezayo. Abanye benu they are still wounded. But ikhona inkosi izonisiza. You will be delivered in Jesus' name. Hallelujah. So okwami nje ebengifisa ukusho namhlanje sesizothandaza ukuthi position yourself. Bambani indawo zenu, niyazazi ukuthi who you are. Musana uvumela nanoma yini mantombazane, nanoma yini ezofuna uNkulunkulu wenu, ezofuna insindiso yenu. Ngabani balekani. Izwe Nkosi malithi uJosepha wabaleka washijas nani run. Nibaleke lo mubi. Isikhathi sokuncetheza asekho mantombazane, isikhathi sokuncetheza. Asincethezeleni umuntu, asincethezeleni imfana, asincethezeleni boss emsebenzini efuna ukulala nawe. Asincethezeleni sugar daddy ofuna ukukufundisa, ofuna ukukunika ipocket money, asincetheze. Imzimba yethu ithempeli kaNkulunkulu. Akekho noyedwa namandla okusithinta. Ngoba thina siyinsimi ehluthulelweyo. So ningancethezi.
ningancethezi. Usathane akavele nje athi ufika niyazi ufike kuthi kancane nizwe lento but nithule. Egcineni sesireportela ukuthi imama sekwenzeka lu1 or 2 sisi kwavele kwenzeka cha wayilokho efona ngimphendula esenda ama SMS ngimphendula wawusibona nje isithuthi siyeza singaba bancethezi mantombazane akusikhona kwethu we are doctors of Zion, doctors of the most high God. Asincethezi nje ngithandazela ukuthi uNkulunkulu sengathi nje ngingaspread umoya wamkini nibe intombazane ngendlela engangiyintombazane ngendlela engangancethezeli ngayo umfana sengisindisiwe akekho umfana engangamncethezela mina ngangimuhle ngiyintombazane ethanda abafana bonke kufika obrother befuna umfundisi wami befuna ungishada akaze ngincethezele ngisho yedwa umfana ngenxa umshado nje uyini umshado sengancethezela umfana ngiyintombazane noJesu esindisiwe umshado mina uyongifica ngimile ngilindile wena why uhope umshado umfana esho kanye nje ukuthi ngizokushada usuyomhlupha ngomshado nje abanye bakhohliswa abafana umfana ombona nje ukuthi akasebenzishe ukusebenza lo muntu ngeke angishade niye kukhonza inkosi ningenayo ingane once waqala ingane eqala utakatiya once wathola ingane eqala utakatiya awusakwazi ukuhamba endaweni uyintombazana umncane ufanele uhambe kuzo zonke indawo ofuna ukuhamba kuzo awusakwazi ngoba usunengane kanti ubumkhonza kahle uNkulunkulu nina nibe senhlanhleni ngoba nisindiswe ningenayo ingane abanye benu siyabona abasindiswa sebethola ingane but osindiswe ngengane wathola ingane ensindisweni uyaganga ngoba iqiniso ubusulazi angisho sebetho ngisho nina eningakayithola ingane once wathola ingane ususindisiwe uyaganga sekufanele manje uthola ubisi lwengane nawe uyafunda nalo bhuti uyafunda fanele kuhlupheka abazali ke manje bahlupheka ubisi lwengane yakhe amanabukeni ngoba vele namanabukeni futhi anisagqokisa wendwangu maphampas ayabiza ubisi liyabiza uneni nayo imali yakhe yonke into imali awunamali kodwa njalo wena ngisho ngabe kuthiwa unemali uyothenga nini umuzi usondla ingane asikhonza uNkulunkulu mantombazane singene emshadweni singenangane uthole ingane yakhe emshadweni nomyeni wakho ngoba nezingane esithola singakashadi sometimes uba sesingena emshadweni kubuye kube nenkinga senixabana ubaba umama ngenxa yalezi ingane enizithole ngamasibomu carelessness uyakethe umyeni wami carelessness idala into eziningi ngiyake ngitshela amantombazane lapha ekhaya endlini umuntu avele enze noma yini nje abulale bese ngithi carelessness idala into eziningi yabo iset ihambe kuyiset of 6 ngenxa ukuthi uvele wabeka wangananga njengamanje amasosi amase-8 ase-5 there is carelessness so singayenzi leyo nto carelessness mantombazane yabona lo oqale wakutholisa ingane ngeke aza kushade usiyodalela inkinga nje ubhuti wabantu ozoshada naye usushade uhodula ingane niyayibona lento idala inkinga nje carelessness unganaki niqaphele ngisho nabobhuti laba abafika kini bethi ngiyakuthanda nisho ukuthi udaba lami mina liyuswa kubaba uthanda mina yabona lento oyitshela mina hamba uyitshela umpostoli noma hamba uyitshela ubaba wami okay bhuti uyangithanda hamba utshela ubaba musani ukuyi-ownela nini akuzona ezeni lezo ndaba zokuthandwa akuzona ezeni hlanganiswa yini nina nokuthi niyathanda umuntu okuthandayo akahamba ayotshela ubaba ukuthi uthanda bani wena uyobiza ubaba wena akutshela ubaba ukuthi usibani uyakuthanda iqala ukonakala lapho-ke ekugcineni-ke sesikhonza namantombazane alimele alinyazwa abafana alinyazwa abefundisi obrother abasindisiwe nabo
bayeka imiyalo belayiwe bedonswe ngendlebe. Ubusubuku lo mshado vele uvela usumoshakele vela usekho lo mshado ngoba kwanaye ubhuti lo uweqa umyalo. Uyokuphatha kanjani emshadweni eqe umyalo? Wakuthola isingane ungakashadi. Uyabona ukwethembeka komuntu kuqala ningakashadi. Mina uma umyeni wami engipropose umshado ngathi inkosi ukuthi akathembekile bakangakamazi vele kahle ukuthi kanjani. Ngathi kodwa inkosi ukuthi akathembekile ngizombona ngokuthi angibiza afune sibe sobabili singakashadi. Ngathi nje uma yethi engibiza nje ngicela senze appointment sihlale sobabili hayi ngizomfakela ibuko. Ngathi nje uNkulunkulu ngifuna kule process yomshado ukumbona lapho ngoba angiyazi impilo yakhe vela ayiphilayo. Uyakholwa usho njalo usindisiwe but ngicela ukumbona kule process yokulungisela umshado. Ngizombona lapho ukuthi uthembekile noma akathembekile. Ngangigade lapho bazalwane. Kwasho ukuthi ngishada umuntu kaNkulunkulu ohamba noNkulunkulu wherever he is. Lo muntu lokucelayo ukuthi ngicela sami sohlangana espare. Ni datane inkulu indaba iyalandela ngemuva. Hallelujah. So ngifuna nihambele phezulu nizazi ukuthi nina ninoba angithi ngiyaniprovoke nami. Ngenzela ukuthi ngisho ngabe kuthiwa kuqhamuka umfana nithi awu. Ethi ngizokushada umshado. Ngenzela ukuthi nje ingabikho into enevalue kunina ngaphandle kaNkulunkulu. Umshado ozoba nevalue ozolethwa uNkulunkulu. Uzofika umshado, imisebenzi eright izofika ningagwazanga, ningadayisanga ngemzimba yenu izofika. Hallelujah. Tina we are daughters of Zion. Yes. Sesizothandaza ke bazalwane. Ilokho nje ukuthi siyafisa ukuthi whatsoever isitha esiyenzayo kuba fowethu kosisi bethu uNkulunkulu ababhandisha amanxeba abo. Makukhona okhona la okwenzeke kuyinto ebhlungu okhonza uNkulunkulu nesilonde limele. Bandisheka mhlobo wami ukhona uNkulunkulu. Bathi ibalsam laseGilead lo muthi wow very expensive and wow sharp isilonda makwagcotshwa wona esilondeni noma kanjani leso silonda sasiphola. uJesu ibalsam la kwaGilead bazalwane yena yedwa. Enye into amantombazane ayonisiza ningahlambuluki nihlambuluke kwamanye amantombazane kubangani benu. Come to us. Sikhona indaba zeni siphatha kahle. Akekho noyedwa wake wezwe indaba yakhe ithi hiqi uma yetshela abazali. Even ne leadership yethu ifunde kithi. Sinendaba eziningi esiphethe zabantu. Akho noyedwa wake wezwe indaba eputshukile. Sikhona, trust us. Come to us. Ningayi kubantu enizodukisana nabo. Ontanga benu. Sizoyithandazela, we are so faithful ekuyithandazeleni indaba yomuntu. Kuthi uNkulunkulu nangu usibani. Hallelujah. uNkulunkulu unenzela umusa wanibekela abazali who are so faithful. Abamsabayo uNkulunkulu. Wherever we are, we fear the Lord. Sizosho lama declarations then bese siyathandaza bazalwane. Hallelujah. Ngicela sisukumeni mantombazane. Sizosho emva kwami sisho ngamandla, sisho kakhulu, then we will pray. I am highly favored. I am highly favored. Father, I come before you today with a heart full of gratitude and faith. I declare over my life and the lives of women everywhere, and the lives of women everywhere. We are the daughters of Zion. We are the daughters of the Most High God.
I am fearfully and wonderfully made. I am created with a purpose. I am created with a purpose. I am crowned with dignity. I am crowned with dignity and filled with strength. I am not defined by my past and my struggles, but I am defined by your word that says, I am loved, chosen, and redeemed. I am the most I am highly favored. I am blessed and highly favored. Favor surrounds me like a shield. Doors are opening for me that no one can shut. Doors are opening for me that no one can shut. My mind is filled with wisdom. My mind is filled with wisdom. My heart is full of compassion. My hand is strong for the task ahead. My hand is strong for the task ahead. My spirit is anchored in truth. I am highly favored. I am created with a purpose. I am the daughter of Zion. I am daughter of the Most High God. Asimshayeleni izandla uNkulunkulu. Ake sithandazeni bazalwane. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Shela Mosaya. uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu ungubaba kithi. Wethembeke njalo wena wedwa. Usimiyele. Uthando lwakho lumile kuze kube phakade. Naka amantombazane ebusuku akhona la endlini amanye awekho emhlabeni wonke. All the daughters of Zion, siza nabo kuwe uNkulunkulu wethu ebusuku. Baba siyathandaza. Abanye babo balimele. They are wounded. Bakhonza uNkulunkulu balinyaziwe. Shela la Mosaya. Bakhonza uNkulunkulu bahamba namanxeba. Siyabathandazela ebusuku. Siyabathandazela ebusuku. Hambela kubo uNkulunkulu wethu. Phalisa amanxeba abo. Shela saya. Ishela la saya. Panisha ilonda zabempipayo. Bakhohlisiwe ngabantu ababathembayo, abantu ababathandayo. Shela la saya. Babajikela impisi ayimbethe isikhumba sethu. Siyabathandazela abantwana bethu. Onke amantombazane ethu siza nawo kuwe.
usathane ubalimazile. Woo! Abanye barayishiwe, abanye bathakathiwe, balinyazwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Siyabathandazela. Abanye bathenjisiwe into ey'phathekayo, bajikelwa. Injongo yesitha ukuzobahlalisa phansi ukuze bengakhonzi. Sihambe nabantu abalimele. Siyabathandazela abantwana bethu ebusuku. Philisa lapho uNkulunkulu elimele khona. Babhanishe, bapholise amanxeba abo. No more trauma, no more rape. Shakalasaya. No more depression. Kumantombazane ethu. Henaya limosaya. No more pain. Sizokhama ipain yabo ebusuku. Jesu. Khama ipain yabo ebusuku baba wethu. Yilawa nalowo. Oh, we pray right now. Siyamthandazela. Akabe ngokhululekileyo. Shaka. Emandleni obumnyama. Akabe ngokhululekileyo. Emadimonini. Akabe ngokhululekileyo. Kwimimoya engcolile. Ezandleni zabathakathi. Ezandleni zabo bonke abantu abayingozi kubo bakhulule. Ninamandla obumnyama, aninamandla emantombazaneni ethu. Madimoni aninamandla. Shaka ninabathakathi ethakatha abantwana bethu. Shaka aninamandla. Uthinta thina, uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Akekho oyothinta impilo kaJehova ngqondo. Akekho oyothinta imizimba yabantwana bethu angqondo. Ngoba le mizimba yabo iyithempeli likaNkulunkulu. Siyabathandazela abantwana bethu ebusuku. Siyababiyela ngogange lomlilo wasezulwini. Sibeka inkemba, ingelosi eyiphethe inkemba eyibekeza umlilo. Akekho noyedwa oyosondela eduze kwabo phile. Shaka mosaya. Ilala saya. Akekho noyedwa oyothinta bona aphumelele. Usizungesile ngasemuva nangaphambili. Wabeka isandla sakho phezu kwethu. Uthena ningesabi, ningaphela amandla, ngokuba mina nginani. NginguJehova uNkulunkulu wenu, aninganiwa yilutho. Wathi akusiyona yenu lempi, okwenu is to take your positions. Ebusuku sithi let them take their positions. Ababuyele lawo ubabizele khona. Ababuyele ubabizele khona. Ababuyele ey'nkonzweni zabo. Ababuyele kukhonzeni. Abaqhubeke
phela amandla bagijime bengakhathali. Sithi kubo backward never, forward ever. Ukhona uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu nabo ungamandla abo. Nakuphela amandla wena ungamandla abo. Sithi abaphile ngegama likaJesu, abaphile, abavuke, ushakalala saya, ebesebelele ngezisu, abaguqeka amadolo, abaguqeka amadolo, abasukume, abasukumileyo, abagijime. Baba siyathandaza. We pray for the old daughters of Zion, for the daughters of the Most High God. Uthinta bona, uthinta wena uqobo. Siyabathandazela uNkulunkulu ukuba bapholise, bavuke, bayithabathe, bayikhumbule ukuthi bawobani. They are the shining stars. Shalala Mosiah. Mayinzimi yakho Jehova ehluthulelwe. Siyabathandazela uNkulunkulu wethu. They are highly favored. They are people of the high value. Siyabathandazela. Shalala saya. They are blessed. Ubabusisile esifazaneni. Uthando nabo. Siyabathandazela. Akubuye ukuyikhumbula ukuthi bangobani. Noma isitha sibaqindezela abayikhumbule ukuthi who are they. Baphamandla, baphisiphi, sakufeyisa omubi. Baphamandla okulwa, baphamandla okuyifikela. Siyabathandazela uNkulunkulu wethu. Akekho yona nabanqobe. Siyamelana nakho konke okumelana nabebusuku. Ushakala saya, ilala saya, ushakala saya, ilala siya, urakakaka, urakakaka, ushaka, ulasaya, ilala saya, ushakalala saya. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi konke okwakhiwe isikhonyana uyabuya kubo. Konke okwakhiwe isitha uyabuya kubo. Ubuya ukusethemba kubo. Ubuya amandla amasha. Bayagijima njengezinkosi. Badizela phezulu. Siyabonga ngabo uNkulunkulu ukuthi ubabiyele. Kubeka uNkulunkulu wethu usifikele bona. Kubeka uNkulunkulu wethu usifikele bona. Siyabathanda abantwana bethu. Asinakufuna ukuthi omubi abakhiphe. Urakhala saya. Siyabathandazela ngabahambe beqinile. Let them be still. Thank you, Jesus. Asimshayele isandla uNkulunkulu wethu. Cela bonke abesifazane basondele ngaphambili bazalwane so that sizonikhulekela. Just one touch is enough. One touch is enough.
We shall pray for your divine protection, Jesus. I'm praying for your protection. Just one touch is enough. This hand is representing the hand of the Lord that will protect you. No devil, no demons. Ayoba namandla phezu kwempilo yakho. No plans of the enemies that shall prosper. Yes, you are.